Uthando, ay, uthando, hamba ngesitimela sothando, ay, ngabila magumu, elinye labajabule, elinye labasokole, imbuzi ayipheli, ngamlinda kangeni, uthando. Uthando, uthando, imbuzi ayipheli, ngamlinda kangeni. Salen. Ebusuku uhlangana nalo iphapha liphethe wethemba. Sebusuku manje kuseni. Sekudala lesinemfu lesi. Sekudala. Usuwazi ungibuza ngihlangana naphi naleli phepha leli. Wena Musa ungitshene kahle. Iyona into engathi mangoshela. Sivumelana siqomana mina ungiqoma wena. Uzikwazi ungizalile ingane. Iyona into okwazi ukuyenza le manje. No, awukwazi phela uvela usuku usiyathula kanje. Bese ungibuza ukuthi ngihlaleleni. Ngizela ngithini umuntu ofake inemfu. Usifaka kabi isinemfu oqala, usifaka kabi isinemfu. Usifaka kabi isinemfu. Bathemba kahle bese ngithi sedlulile kuyo yonke lento. Siphinde sikhuluma ngesinemfu futhi noma sibamba sakhuluma eqala siphinda futhi sikhuluma ngale nto ayizini. Ngasibamba, yawu right. Ngasibamba sokuqala isinemfu. Nasi sibili ngisivuka naso namhlanje. Kahle wena yini isinemfu? Wenzani ngesinemfu? Nomusa. Eyiboni kahle bothi bayifuni wena ke lo nto. Lapha ngichazela wena yonke into engiyenzayo. Ngiyangichazela into engiyenzayo. No. Kahle. Hawu. Kahle ke nje kahle. Yazi manje angisakwazi nokuphefumula manje, ngisakwazi nokuphefumula. La emini ungaphefumulisi. Emini la ekseni la. Hayi ngeke man, ngeke. Kanti ngibuyela nivele ekhaya, ngibuyela nini ekhaya. Angiphendule lapha. Hawu ake khohlwa ke shema. Lapha ekhaya lapha engayikhona. Kanti ngani mangihleli nawe la? Kunani mangihleli nawe la? Ya. Ufuna ukwenzani? Kanti wena yini ufuna ukuyenza wena? Akuyonto ongazibuze leyo. Mina nginsizwa mina. Nginsizwa ngisathi mangiphuma la ngifuna ukwazi mina. Ayikho nje ufana nawe kahle nje. Ayikho insizwa uyehlweni ungazi wenzani uyalala. Kodwa ngabe uyabonga ukuthi mina khona ngihleli nawe khona nalezo inefu zami. Akekho into bengathanda umuntu ohleli nje ongayenzi lutho nje wehlweni ongazi ukuthi uhleli izinefu zakho yini lento ngingcose. Uhlohlanya ngempela uyazi uthini wena? Uyazi uthini? Hayibo Themba. Wena Musa. Yazi uzongenzela wena njengamanje. Uthi wena fanele uhambe uyele kini straight. Hawukhohlwa. Angiyindawo nje. Angiyindawo. Abone la futhi ngisawuyena la mfana. Ngambonana. Ayi kufanele ngibone phela uMandla. uMandla ngikhokhela la. Madoda, yebo. Yazi angisayazi ngithiwa yini morning glory, ngivuka nje kamnandi, ngivuka ngijabule. Hayi wahlanda ngamagebe ngathi. Ihlekayo. Buyela kini, noma uye lapha kamani wakho lapha, unika kamani wakho. Angisakwazi ukuphefumula ngenxa yakho. Ubani uphefumula njengamanje wenzani? Uphefumula ngobani? Ngobona kuhleli nami. Hayibo kahle wena ungibangela isicelo. Mina nje ngihleli ke futhi angiyindawo. Ngoba ngiyazi ufuna ngidini ucase ngizodwa angiyindawo nje. Ngibona ngathi into zami. Ngibona uzwaphi kusene ngimele. Yabona wena. Uhlwana izinemfu zakho. Yabona umuntu uboshwa nje umuntu. Ngoba zongigoloza endlini nami ufuna ukuphuma. Ngiyephansi. Angiyindawo. Wena Musa uzongisiza yena ngoba manje angifuni ukwenza ngizoyisola ngaye. Angifuni nje ukwenza ngizoyisola ngaye. Angifuni ukwenza ngizoyisola. Mangibuya la ngifuna ubona ukuthi
ngifuna ukufica ungekho. Bangifica uzongenza. Futhi into yenza iminyaka awusebenza abanye abafazi bayasebenza bavuka abafazi bavuka Wena uyasebenza yini? ungayifanisi nendoda ungayifanisi nendoda mina ngaze ngikhohle udla imali yeqolo lengane zami ngiyakondla nje awenzi lutho nje udlami nawe futhi nje ayikho indaba yakho yongipha. angaze ngicomplain mina ngo350 wami ngawuthola ngi-right ngawo 350 wokwenzani? u350 wami usuqala usuyinkinga ngoba sengihlala nawe. Lokho engafika Yes, njengoba sengihlala nawe u350 wami awusanele manje mina bengiphila ngo350 wami uzofika lo uzohamba ngiseze le mali yakho egrant le hamba kondla ingane emakhaya futhi wena hey uthisha lo mna buyela kuloba kwengane yakho lemusha uhlukane namphansi yabo manje sekufikela ngikhathela khona lesinefla sekufikela ngikhathela khona ekuseni angaka nje indoda evusana ngeindaba ekuseni yongeke Thembi. mina ngingaphili nje kanje Hayi hamba nangiphila mnandi kabi okusala ngindawo ngilele ngasho ukuthi wongifica ngila ngicela umbhede. Makho. Unjani kodwa mama? Uyaphila mama. Ngoba phela angilazi iphutha lami ukuthi ngenzani kuwena. Mawukuthi kukhona ke ngakwenza kuwena mfethu ngicela uxolo. Kodwa mfethu awubungiphathile kahle. And futhi ngiyazi ukuthi lento soyenza yenzeke. Kodwa ngathi khona into ngifihlela yona kodwa ngendlela okhuluma ngayo. Yini mina into okhonto engayenzayo mhlawumbe. Angisacela mfethu ukungichazele izifu mhlawumbe kukhona ekrong engakwenza kuwena ngoba phela mina mfethu ngenza konke okuhle okufanele umuntu wesilisa nokukhombisa inhlonipho nothando. And ngakunika lento lena futhi owawukade wake wakhala ngayo. Ngiyakuzwa khona akulula kanjalo. Kodwa ke uzobuye ngikuzame siphinde sikhulume nawe. Ngiyakucela mama. Hayi kudala manje umuntu ehamba lapha abantu bangapha bangikhomba ngapha abanye bangikhomba ngapha kunini nifuna izinto yazi yenisokolisa kanjani sindwa nasesikhwami ngapha andike ngicheke ngapha ngoba lo sisi kuthi ukhona usisoqeshisayo welicala And how we used to flow like a river to the sea. Hey, man, la my dulu sithandwa sami Sithandwa sakho umnyeni wakho mina lo Oy. ungimeze ngomnyeni wakho umnyeni wami angazi noma mhlambe amankankane mhlambe ayakhala lemnyango noma oklebe hayi angikholwa ukuthi wena ungabiza mina ngesithandwa sakho kahle nje wena kahle nje ubayithatha lalela la ekhaya kuyabheda yezwana iqashi ayifuni grant wena inhloko yala ekhaya into engabe yayenza ngabe yahamba yokhuluma nazo le iqashi esingafuni grant angazi ukuthi lokhu kwenza yabona Vivian ukubeke hamba usuhambe kwala phambi kwami angakuhlangana nezinto zami hibo usungiphoxa ngala amandla ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi awusenandawo kwakhona la endlini Mandla mina wonke uVivian wakho owamkhiphela inkomo yabo kwalezo nkomo ngizipha ubaba wakho ngizipha wena yonke into ngiyipha wena into kufanele uyazi ukuthi nje angisafunda endlini futhi yazi nje futhi ube usuthathe kwayikhoma zakho hamba usungizonda leyo ndlela Mandla usungizonda leyo ndlela nje ukube wena ke uyangithanda ngaba ungiqhathanga nawe uqadolo labo balethe endlini yami ngaba ungiqhathanisanga nana kancane hawu Mandla ngephutha nje afuthi akulongisha iphutha leli nami ngangizama njengendoda ngenza njengendoda kodwa wena Steve njengamanje ubusy ulanda amaphara
Mandla ngaxolisa nje awufuni nje ukudlula kuleyo nto siphume nje kuleyo nto siqale kabusha impilo yethu sithanda sami awumandla masungu kanjena mina lo nawe qale nawe enye impilo hayi mhlambe ngiyaphupha mhlambe angani noma mhlambe angizizwa yini angani noma mhlambe ngisazoba yena nomandla lo yamandla lo angicabanga ukuthi mina ngaqala impilo entsha nawe lo mina kade ngi-useless mina lo bengihlula ukubheka izinto zala ekhaya mina lona ngihlula ngisho nabafana abancane hawu yini unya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 ndanyini hawu ngikhuluma kahle ngiyazehlisa ubheki nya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 ndanngendoda ubhizi nokujejejejejejeje hayi awukahle uzomcasula phela wena hawu uzomcasula nje hayi nawumuntu bo ngimele kancane indaba yeqashi eyami akusiye yakho ukuthi ikhokhile ayikhokhile indaba yami wena uhlangana nomfazi thula ngize ngathule ekuqaleni lalela la wena mfazi ndini yabona ma ukuthi imfundiso ekayihlo nonyoko ukuthi uzoqhela ekhanda lami yazona ushuthi kahle la ufuna kuba wena ugqoka iblue njengoba ubethe uqhokile sufuna ngiphathe umshayelo ke manje ngigqoke iloke ngibe ngigqoka amaphilisi ngeke ngize ngiyenze mina thula mandla thula Vivian ngeke ngize ngithule iso thula mina akumfazi wakho lo muthi ngithethula wena ngithethula lalela mfazi ndini thula wena thula Manje umuntu ugqoka into eyishwabene. Futhi wena uzuthi igqoka into eyishwabene ungeye phansi ayinelo bani ngobona umsebenzi walo. Uzama uyivanga kuphi manje xa uzama awungeke wethe. Uyathanda phela ukuxoxa kuzenza ngathi busy nomuntu awenzile ukuthi empilweni. Ufike namphansi. Ziphi ixesha uzama uyivanga kuphi? Ihlala ekhanda lami mina ungeye phansi. Ubunzi. Jehova mabandla yini ke futhi manje lena yini futhi manje nomusa yini le manje Ngithemba ungeke ngile phansi ungeke ngidele. wena futhi nomusa hey uzokuyila yini le toti mulo iwe yini manje le yini na ngiphendule Ngithemba yini nawo kami. nomusa kwenzakala Indoda ehlezi ibhequla kanti kwenzakalani endlini namuzala nomusa yini futhi manje lamafutha ibhebhe insipho noma yini lena yini le nomusa ngiphendule angakhulumphelanga ngiphendule yini Awuthemba ngizothi yini kuwena ibuthemba ukami. kanti nomusa kwenzakalani ngawe Yebo Themba phela nami okay ngixeqiniso nami ngiyayizamela phela ngiyayizamela ukuthi ngeke phela ufike uthatha umuntu ombami bese ucaza ungishiya kanjalo ngilaqazi hayibo bafika. uyibiza ukuyizamela lento ukuyizamela yini le iphuphu zani lezi Shunja ngiloya kahle uyangiloya Ufuna ngithini ngenze njani futhi ukhasini ukuthi uyizamela Ithemba Yewe, awuzenza nje, awuzenza ukuthi uyaninyaza. Ngibuza ukuthi mina uzizamela ngani ukuzamela lokho, ukuzamela lokho. Base kuphunyela ngalo yini? Hayi uyangisabisa, awungiyekele Themba ungiyekele. Wena uzophuza ungazi yona. Uzophuza ungazi yini le? Mhlawumbe amaphupha ngabe ngiphupha ngathi ngihambe emafini, ngiphupha ngathi zonke izinto. Wethemba phela awusinawo right. Futhi nginaqakile lo ngikuphupha ngihamba nawe la. Uphupha inkinga zakho. Ungithe. Uzophuza ungazi. Lena futhi igcwele kwena kanje. Shit. Ngizosana neshit la ngisahamba futhi. Ngifuna ukuxoxile la. Shit. Manje kunesidina nje. Into ayaziyo bese ngagqobe nje. Ayikho into ayaziyo lo. Ayikho nje into ayaziyo. Hey yabona nje.
Hey, yabo gana lokho. Hey. Kongo. Awu sawubona sisi. Yeah. Unjani? Yaphila. Ndiyaphila nami. Yeah. Esise ndihamba ndifuna izindlu lapha eziqeshisayo kade ndihamba ndisuka le kozwelisha ndiyithola indawo ngoku basabathi abafana la ekhaya zikhona izindlu ezikhona. Usakhuluma kodwa uthe ubani igama lakho mfana? Ubhekzini lona sisi. Ubhekzini ubhekifa. Yini yona le ubhekzini obhekzini Ayi yabona ke intombi ezinhle ezidla ngokusho njalo sister. Okay, ngiyakuzwa nje ukhuluma indaba yendlu. Okay ke. Yona imali yami nje ukuthi uphuma le emakhaya uzoba nayo yini? Uzoba nayo imali ye-deposit. Waphela mina ngikhathele iqashi. Iqashi nje zidlala ngami. Ayifuni nje ukukhokha. Yazi mase ngiyacabanga nale ndoda nje yamvesana nje ivumela yonke into iyayivumela nje la ekhaya. Habo sister, umuntu ofana nawe unendoda emhluphayo tani. Hayi. Unje sisi? Hayi ke ngathi usuyangijwayela ke. Yabo wena ngathi usuyangijwayela. Uzofuna indlu noma uzokwenzani la? Uxolo sister yami, uxolo sister. Ngifuna indlu wami kodwa bese ngincoma nje ubuhle obuntu bubonayo phela. Okay, imanjalo, imanjalo. Okay, fana ubhekizini. Okay, nampo key. Na iroom yakho la. Uzobona. Nayi. Iroom yakho unumber 4. Yeyiphi sisi kwezi? Leya mfana, ile indlu yakho. Iroom yakho number 4, thatha nampo key. Lalela ke. Namhlanje ntambama ngiyayifuna i-deposit yami, yazwa? Azivuzi zona sisi. Anginayo indlu evuzayo mina, hayi futhi zinhle kabi zindlela ekhaya. Ntambama ngifuna i-deposit yami ongibethele. Yeah. Ayivuyithanda nayo imali sisi. Hayi. Hey bona yinto Dingakalali nokulala so usithi uyazi ukuthi ngithanda imali mina manje sister. Awuye ukwenza kanti iqelele ngisuka emakhaya mina nisafika kwalapha sisi. Bekufanele njena sister uxolo tana. Bekufanele manje ukunicabangele nisuke ezilalini sisi. Kodwa ndiyakuva nizozama sister apha ematorhweni kona ndazi kuba nizoqala nini ngoba nisazofuna umsebenzi apha. Anthana leyo nto mina ngifuna i-deposit yami. Ngifuna ngokusheshsha nje. Ayi, ntambama ngiyayifuna i-deposit yami. Ungalingeke ulinge nje uthatha amashansi mfana wale emakhaya bemzini Ben 10 loyo. Lokho ke mfana. Nayi indlu yakho lapho usungaya khona umuhle sisi. Hayibona ngane wena, ungangijwayeli kabi yazi uzongidelela la emzini wami. Ah sister. Isemzini wami la. Uxolo. Phela mngani wami ongivashela hayibo. Hayibo. Wena ngingakutshela ukuthi ngihlala kephi, ngiyacela ufike ke khona soyenza njalo and sizoxoxa indaba lezi zakudala mngani wami. Okay, ngizobona ngawe ke ntambama yazi. Okay, shapo. Fika. Okay. How, ngidle ngiyibona. Usibabazanga ke. Yini kodwa le nto yenzayo phela? Yini manje? Hawu. Ukhuluma ngani? Akufanele kube nomuntu. Ngeke uthi ube nomuntu. Ngeke uze ube nomuntu. Ngeke uze ube nomuntu. Ngaliphi? Hayibo. Ngaliphi? Hayibo. Hawu nangu umuntu. No, uyazi uthi yani angifuni umuntu ungiqhaje ngoba wena ngiyazi nomuntu wakho manje. So lamanga akho usuqala lamanga akho indaba zokuthunjwa usuqala lamanga akho yini kodwa ngicanga phela ngiyaqala ngiyakukhumbula ngiyadinga ngiyakukhumbula uyathanda ukuyenza phambili. Wangikhetha wena, wangikhetha. Hayi nginomuntu enginayo ungifonile. Hawu ncaka. Hawu ncaka usangibona mina nje. Yimina ufika. Hayi wena
wena. Hawu mina, hawu nganqaka. Aliyashisa manje. Ade wazothatha isikhathi ke o. Hey. Ngehlo madala. Nasakwazi isithando sami. Hayi. Nasakwazi mami. Umendo ke lona nibambe kanjani? Nibambe phansi. Hawu phela umendo bethu hey. Umshado unyisa kabe, umshado uyanyisa onyisa. Mina bengingazwani vini abantu abanomona mngani wami ngiyakutshela. Funeka nje usitshele nathi ukuthi kuhamba kanjani emendweni nayo nisifihle nithi uyanyisa. Ngoba phela nathi siyafuna ukungena. Ungasho njalo oh, futhi ke ngicela ungangizwa kabi. Umshado mfethu uneyinkinga zakhona. Kodwa eminye imishado i-right. Ulo wami nje Kwenzakalani ngempela emshadweni wakho? Ngathi awukho happy. Yabo nje, yabo uMandla. uMandla oh hayi. Phela sinenkinga nje. Hayi ungangitsheli lonto uMandla wayishaza phelela. Cha, inkinga yami nje oh ukuthi uMandla. Yabo nje lapha oh. Ngase ngavela nayizi. Hayi uyangiqeda ke lapha. Oh ngikhuluma iqiniso, yona inkinga yami phela lena. Yabo nje lapha oh. Hayi phela sengibekezele nje. Kodwa nje inkinga ilapha. Kodwa phela ungazama njengogeli bonke. Ngoba uright bakhona la bahlala wena uzame njengogeli bonke ukuthi uzokwenza kuyahlangana nje kuzohlanganela. Ndawo mfethu ushiya ngenxa lokho nje unganusangaboni ukuthi wenza njani. Qhubeka endlini nje uqhubeka kamnandi ngathi akonakele lutho. Hayi kona ngihleli mngani wami ngihleli nje lokho ngisho lutho kodwa nje hayi. Hayi oh hayi yabo nje mase kuthiwa kulunga. Kodwa nimpatho nje njani umuntu onjani impatho? Right umyeni wami bakithi right. Indaba ilapha ya. Indaba ilapha ya, indaba nje ilapha. Yabo mase kuthiwa kulunga lapha yani hayi ngeke nje nami ngiyithole ngiyenza lento engiyini. Into ezokucebisana vi umshado uyilokuzana oyisipho esivela kumdala. Ungawuyeki nje sisi. Ungawuyeki nje. Bona nje nawe ubuphuma uthi shwamshwam ubuye angathiwa angakubambi kodwa manje utshelwa yimina. Mina phela ngixoxele ngakinakho namancane kwengane. Izwana. Ngakinakho. Yiwo nabo. Ngangidlisileke mina kwenza yonke into. Hayi wena. Aketshela. Wala ngabe ususwene manje ukwenzela yonke into. Inkinga ilapha yani. Awuzalanga nale nto vi. Lento uzala ungenayo nje. Hlala emzini wakho. Oh mina nje ngisindisiwe ngumzalwane. Anguphathi nje umuthi. Hlobo nje umuthi nje anguphathi ngeke nje. Hawu kodwa oh. Le ndaba ngeke ivuswe ke la ukusindiswa. Awuthele drink vi. Hayi Awudliza. Okay. Hawu umuthi. Okay, yes. Show me one. Info mama pepanda. Oh. You Vivian. Sana sibindi umsifazana athi angipholisa. Hayibo. What time? Iphepha lami lotshinga kanje. Yazi usile iphepha leli lizokusiza iphepha uye kuba umqubo wena ohlezi weswenyuka namantombazana. Ukhuluma ngani kahle kahle? Ngikhuluma ngani? Nansi into engifuna uyifunde, nansi ngibuke. Yini? Nansi into. Yini efundwayo? Now. Uzofuna umsebenzi wokubhuquza. Mana ke wena wazi nokufunda. Wazi ngokufunda. Wazi ngokufunda. Naku ngikufunele. Wena wahlala esikole wazi ukutshena ngokufunda. Okwazi ukutshena ngamaphepha newspaper. Newspaper nje na into embile ehlukene nawe. Wena nokufunda. Naku umuntu angitshela mina ngahlula isikole. Wena naku wena ufuna ukufuna umsebenzi. Nayi into engithi ifunde nansi. Umuntu esifazane say Nathi into engithi ifunde nathi azokusiza. Unazi inamba naku. Uzobathola umsebenzi wokubhuquza udlana neqolo lengane zami. Eqole ngazange ngakutshela ngathi wena hambile. Kahle kahle mina ngisazi yazi ngiphume ngishawa umoya angikwazi bengizophumula endlini. Njengoba ngikutshela ngikhathele wena mfethu. Ngikhathele futhi yazi uthini? Khathele wena. Hawu. Wathi makhathele mina wena uzodla indlande ngosafuna ukuzonda udla iqolo lengane zami ayikho nje into yenza. Ngisho kahle ngathi ngino 350 wami. Ngisho kahle ngino 350 wami. Awungiphazamisa mangudla ngedwa. Ngirathi nje manje kingiwena awuhlukane nami. Ayikho into yenza uhamba uma namantombazana. Hayi yebo amantombazana ngena phi nje manje ngena phi amantombazana. Amantombazana khuluma ngofanga lapho. Hey. Ngisaba ukuthi ngina amafasi phansi amantombazana. Nambu uyekubhuquza udla iqolo lengane zami nawo umsebenzi. Angibole kufuna yakho. Yebo uzoyenzani mfoni yami? Ngibole kufuna yakho. Uzoyenzani? Hawu.
Umuntu osifaya ngithi ngineza ufuna yaphi? Hayi bo kahle. Nento ngumfonela. Kahle, ufuna ukuyenzani? Fona mkhulu umuntu Letha la lefoni. Ethemba ukwazi. Letha la lefoni. Yinqabe lefoni. Letha la. Wena Musa. Yona indlela engakukhulisa ngayo lokho uthi uhamba ukipita kanje. Kodwa bawethu. Manje Manje mina nje ukuthula ngimele nje ngiphile ngokuthula la ekhaya. Ukuthula kwani? Nayi ingane. Hayi manje. Hawu. Ilengane le. Hawu maZulu usufekile. Phambengane maZulu hayi ngeke. Ngizobuya ekhaya mangizama ukulungisa umuzi wami nje. Isifundo sini esifundisa lengane? Isifundo. Manje kufanele ngenzani? Kufanele ngigothe ngilandele into engiyifunayo. Nangu umuntu nami lena lo ngisho ukuthi lo angisamdingi la ukipitile angazi wafunda mazi mina ngiyanazi ekhaya mama ukuthi ngiyahlonipha yonke into nenza. Uyenzani? Awusathi ngeke la ekhaya ngithi qoqa umthwalo hayi ngeke ngiyenze nje lo. Mama ngikhuluma nje nasi sengivuke nawo namhlanje. Nasi sengivuke. Nasi sengivuke nawo namhlanje. Yona bengifundisa yamele umuthi. Angazi maZulu noma ukuthi ekhaya nenza kanjani kodwa mina angiyazi mina ngazi ukuthi abakaZulu nje kuhloniphekile angiyazi ukuthi yini le angiyazi into engikho yini nemvuyi elemithi kuye angisazi mama siza umoya wami mama siza umoya wami umthathe yabona ayingeke kuzomela uqoqele ntombi impahla zakho zonke siyahamba buka manje uThemba usehambile mase afanele ngilokhu ngomnqenqolo ngoba uma ufethu uThemba wani yini nje le yini le nomusa ayi kodwa nawe mangeke nje la ekhaya ubona ufike nje usuthetha wacabanga nje lengane ebona imithi ke manje kuma wani ukuba umfonelile washo ukuthi uyeza ngazi uqhamuka usuthela ungqonqozi nokungqonqoza uyafika manje usuyathetha ngoba manje ngabe ingane ayibonanga yonke le nami ngizama ukulungisa umuzi wami phela ingane ifuna umawala ngizobuya ubabale ngane ukhokhile lokhokha zonke inkonzo wavuma wena yabona hayi phithi usuyabuza zonke impela eThekwini basukhuluma nomkhaya wakho vele ukuthi nje angigwinya ngazi sekowami nomkhanyana sekowami hayi angimfundi phela ngifuna uthembeni umuntu ongifundisa ukuthemba umuntu hayi angiyazi mina lento mina ngithi qoqa impahla zakho sambi hayi cha nawe usufuza ukwenza nedrama ayikhange usuzofundisa ingane ngisho idrama ayibo kahle ma hayi cha ngiyacela bakuthi ma ngiyacela ngicela ukuthi ngcono nje singizobuya ngize ekhaya silungise into ingane ngibuye uzobuya nini noma usanga bakudala ngilindile ekhaya ngizobuya ekhaya ngicela ukuthi sihambe ma ingane yakho lenye ayifuni ngisho ukuzombona lo ihlowayo ngiyabona-ke nje ka-owami angifuni ngisho ukuyikhuluma ngicela sokube silungise lo nje ngicela ukuthi sihambe njengamanje ngizosala mina ngilungise izinto noThemba uma ngiqeda ukuyilungisa mase ngiyabuyela ekhaya kodwa nomusa ungashiya umendo le emakhaya uze la uzokipita eThekwini ngeke asamba bombe usukhuluma umkhaya wakho hayi suka ngingome kabi mina ngeke nangoku iseThekwini la asisele into eziningi Ngitshela nje manje kule mandla yakho right alright kodwa kwazi ukugcwalisa iglass alright ayi love ukukhuluma phuza lokho ophuzayo hawu kanti yeluphi lo mandla wakho kade ngifikile off lo ngiyacabanga ukuthi around nje la nabangani bakhe kodwa kuhle ngoba engekho phela uloku engiquvele lo mlomo wakho omkhulu hayi ungasho around abanga khona yena khona ngabe wenza lapha khona ngayi asimazi futhi anginandaba kodwa vele ungastress ngoba vele lapha unenkinga ngabe zokwenza nje enje le nalo nkinga mhlawumbe uyayiphuzela nabangani bakhe lo mandla wakho ya kodwa phela uMandla yabo uMandla menzi ngiyacabanga phela la umuntu wangenza umuntu yena khona futhi phela wona nje wawusibonile sihle amantombazane nje endaweni kodwa awudeserve lo mshado mngani wami kodwa sana sami la muntu mebheda kodwa umuntu uyabheda kodwa nje shem wawenza wangikhokhela zonke inkomo yabo lonto uyawakhipha manje ke ayikho ke namtengo awubuzi ngani kumele ukuhamba kanjani cha wena ke phela ngiyakwazi ziyale nalezi thini ezakho zizohlangana kanjani phela ngani nakho nami nani ubencane wami hayibo ubencane ungasho wayengeza la yonke into ngayicabanga mangithi washinga ngelinye ilanga
Abona manje ukuthi ngiphethwe umgogodla Izwani. nesinqa sibuhlungu. Izwani. Ngivele ngidlala icansi phansi kwami. Eh. Ngithi akagibelele khuzana mama. Lana mfethu angidovoza ayengqini. Ngilokhu ngithi there. There's paining there. Izwani ushode abanye. Wamthola lo bencane loyo. Mina phela ngihlambile nganyakaza mfethu. Nganyakaza la enyama. Kodwa ngayimoshela mina mnganami. Hey ngayimoshela. Yini manje Wenza yonke into. Mina ngayimoshela ngani ngaso ngaqinisa isandla stroke ngisifaka kakhulu. Kodwa mngani. Oh. Kwakhala kwakhe amaphepha ke nengane engase nginawo. Kodwa usingake Njani nje kusana. Ene ngiyamkhumbula masafanele ngiwasho. Ngombe washo. Mfethu uyabona nje iChris ebishaya. Bengenziwe straight. Ububuya ngamula nje yimi phela ngidlula. Epheka ayini. Ngithengela idatha sitolo mfethu. Ngiphinde ngakhuluma nanaye futhi. Okwesilinya ubencane kodwa mnganami ubencane ngiyabuka. Ngiyazi usana wangikhalisa mnganami. Wazi wangikhalisa. Nawe nje ngakwenelisa umandla lapha ungayenza lento ngizokuyalela umuntu mina ngayenza lento akuthithizele njengawo. Kodwa mhlawumbe uzocikeka futhi mesehleli kakhulu. Mina ngingacikeki uma ngithanda khona lokho. Cha, ngikutshenile ngathi ngisindisiwe. Indaba yomuthi no angingeni nje. Kodwa mina into engihalela ulobhencane wakho. Andobhencane wakho ayi uthi waye kwashela Enza yonke. Unqanqa ke mngani wami hayi uyangiphendula uyangipheka leyangane mngani wami ayayingipheka wema ngize ngikhohle lokuthi ngumfazi womuntu ingipheka Uphekwa ubani? Unqanqa. Hawu Unqanqa mina ngiyamazi unqanqa. Umngani kaBhencane wami. hayibo Akazi ukukusiza ngalutho uzokushiya nje uphelile njengethayi lemoto. Hey udlala amantombazane lo mfana. ayikho Kusama unakusasa unalutho. ayikho leyo nto Khulifake unqanqa utshelwa yimina akho ezokulunga. Hey unqanqa uphela. Yabona unqanqa ungamthola wena ekuseni uthi nje lahlala khona uthi khona awuthuwalele phansi empedeni awuthuwa alakho aphansi empedeni awuthuwa phansi nokuthula musuba no phandle futhi ungamthola uthi usufuna ukuyodlisa unqakanqaka ke manje unomona mngani wami ngoba phela ngisho ukuthi le ngane iyangidovoza iyangidavaza iyangininika manje usuba nomona awunomona nginalutho ukuthi ngiyatshela ukuthi nje awuyophelela endleleni mudlana nqa kodwa unqakala kudlala ngamantombazane unqanqa unqanqa kudlala ngamantombazane hayibo ngiyangane phekana kanje Ya uleda ndithole mose ngifike kakuhle kakhulu. Yo. Afana Aw, stand sowufikile na. ya imali yami ngitheni kwena angithi ngitheni ngashona ilanga iphi imali yami Stand eli kangaka ndisahleli nje. ngitheni ngashona ilanga ngithenga iphi imali yami edeposit ngifuna deposit yami Stand. shilo ngathi lezinto zisemakhaya hawu nayintombo Yazi bengisathi ngizothenga ke nokwasendlini. letha imali yami phela letha Wafayithatha yonke pho. ncisi letha hawu imali yami le hawu Hayibo. nayintombo sengithathile Hey sister. Yeah. Yazi uthembakele kulento uyenzayo ayifani na ubuvela uthatha imali ngolhlobo. hawu ngithembekile Uthembeke kakhulu wena nje umuntu kaNkuluNkulu ebekufanele manje uthetha kakuhle manje sithi imali anani zotyani ke ngostene ngoba khona kunakutya la endlini lalela uyabona baniphekanga nje lalela mfana wami hayi ukuthi nje ukuthi phela lezi nina izinto zale anithembekile ingakho nje ngiyifune kanje imali yami yabo lonto imali ukuthi uzodlani angeni lapha mina into engidingayo imali yami nje ngoba sivumelene phela ukuthi wena uzonginikeza imali yami ntambama Stand beniveni sazi imali ngenzeka ngibenayo ayifakanga nobhuti njengoba bendiziqalele bebuthe imalanga ndiyabona kusemalanga ngonke izixelela ngokuyothenga into etyiwayo nguwo songisokolisa futhi osowuthi uthatha imali ngolhlobo ma aninavelo sisi kanti kwelithebuleni ngoba baninzi abantu abaqeshileyo stand lapha bekufanele manje uxoxa nabo ufune enye imali ukundiyeke stand ngihlale phansi owisheke noba inyanga zimbini anangqali nalokho ema ke mfana sivumelane ngani
Bengifuna indawo yokuhlala stand. Oh, uzongishaya mina bothi nginto yokushasha wena. Hayi stand akonjalo ngeke ngizengishaya umuntu ofana nawe stand sami. Manje ungiphorisha yini ke manje? Stand. Yazi xa ngibuka wena njena ngendlela endokubuka ngayo ungathi njena ndingangumuntu ongaloko njena ndiseduze kwakho ngalo lonke ixesha uyabona nje xa ngikubuka inhliziyo yami ngosuku lokuqala ngifika la stand kodwa nxa stand uxoxa uhlobo kodwa inhliziyo ayiphakele. Hayibo. Uyabona nje enhliziyweni momento ubona ebukhala ngayo ugcina sawubona ba ungathi imali ngamxelela lo muntu ndiyazi kona uma stand wami ndiyakuhlonipha futhi lapho. Hayibo boy. Konke sekuba igama lakho. Na stand alone uqela uBexini lona. Oh Bexini. uBexini ubhekifa xa liphelele kodwa bamthandayo badlakuliza ngoBexini that's why ngisithi uBexini. Okay, kodwa ke next time ke mfana wami ke osheshe uchaze inkinga yakho anginankinga ke Bexini lo. Kanesho wena stand wami ndiyazi nje ubuma stand andazi negama lakho ke ngonto ngubani Kanesho. Hayi phela ngangibiza uSombu Vivian. Hey. Yazi lamnandi igama lakho yo lafana nawe stand sami. Oh. Okay, kimele mnandi. Okay, sengiyahamba ke mfana wami ngizobe ngizocheck yabo. Kodwa stand ngiyajabula mina manje ngahleze ngikubona nje ukuthi ukubetha umoya ubuye sihlale phansi sami ukuthi sisakhe impilo uyazini ubungaphila nami stand nami impilo yami ngiyayibona ilula ngasho uqaqeke nezinto njena. Maphela ukukhumbula phela inomnyama lo. Hey stand sami ngiyakuva Mosi kodwa ngendlela endikubona uphatheke ngayo stand hayi ungathi lo muntu wakho akaqhubi ngalendlela ngidrive ngayo mina ungahlala kwezandla nje ungavela ubona unethezekile ngiyakubona kona hayi la ngobenzini bo angathi impilo akakuniki lo muntu wakho stand. Ayikho lento yanginika yona namahlaya. Wena bahlaya noma ungajibani hayibo hawu awuvumi into kahle kahle sana lapho ubone yawo. nje futhi mina nje lo Sandile nje yabona nje lo mkhwenyana wakwakho mami nongitshela ngaye mina angiyizwa nje lento ayikho nje into engijabulisayo. Wena Mosi yazisa uthini? Ngiyazizwa. Awusazi lutho manje ngalo mfana wami khona. Yena phela ngiyazi kodwa ngimfuni. Awumfuni kanjani? Hayibo angimfuni. Nozipho ngicela ukuthi mothola le VL bethu ungithinde mfethu. Angazi konakele yazi. Angazi impela manje sengiqala nanokudideka manje ngiyacela ukuthi ubuyele mina. Nakho kuhle. Kuyosalisa la. Namanje ngokodla manje. Namanje ngokodla ngikuphayelile ukudla indaba ungadli. Njoba utitshela lokudla lokhu. Nginja yakho mina. Awuyona inja yami ngithe mina nakho ukudla idla phela. Iyona nje lokhuluma nendoda leyo nakho ukudla ngisando namanje nakho ukudla idla udlile. Uyabona ukuthi wenzani? Hayibo idla ngiyakwenzela ududo ukuthi ngiyakwenzela ngabe ngisambe ekitchen yopheka. Hawu nanga umuntu bo. Hawu. We Vivian. Ya. Yabona uma kukhona iphuthe enginalo la phakathi kwami nawe noma kumina ke akweyithi kumina. Kufuze ngabe uyangitshela. Uma kunenkinga la ekhaya ekufanele ilungiswe futhi ubuhlala nami phansi. Vivian ngakhokha kini ngenza yonke into ngayishaya inkomo zaphelela abazali bakho nabami bajabule. Kodwa indlela ongitreata ngayo le ndlela akusiyo indlela okuyiyona yona engabe ungiphethe ngayo. Okay ngiyakuzwa amandla. Kodwa mfethu inkinga nje yakho wena nje lapha ukwazi ungangigculisekile mina indaba phela angigculisekile. Yona indlela okukhuluma nendoda yakho le yona indlela okukhuluma nami le nomuntu ke nje general. Phela ngiyachazela nje ukuthi phela indaba ilapha mase kuthiwa wena ulungisa lapha uyahamba uye ema-clinic bayokusiza lapha mhlawumbe into zeso zingaba right like ngicela ukukutshela la mama. Akekho umuntu ongenalo iphutha. Endalikho isoko engenasici salo. Futhi ube lento siyilungise ngendlela.
hayi ukuthi usuke uhambe uyojola nabafana abancane hayi ukuthi uvedana ungibize ngeqhudanga noma ngikikile igakini yini angazi ngempela angazi fanele lento kufuthi bese silungisile kahle njengabantu abadala kodwa wena ubhizi buka kumanje uphushuzela ngeblue imini yonke kodwa umfazi womuntu siphi isimilo kwena ngempela buphu wena obla viven lo yana come on man V Mandla nawe phela masulokhu ngikhonkosa kangaka lokhu uyakhonkosa phela uyakhonkosa nje hawu khuluma kahle nami hawu lokhu ngikhonkosa hawu all right okay yiphi indlela ofuna silungise ngayo lento yami nawe lento yethu ngoba ngiyabona ukuthi kuyakude ngicabanga ukuthi mhlambe ke singaya ke mhlambe emakliniki ufike uthola usizo mayelana nalento nami nje ngizobe sengiyayeka-ke le ndlela zami engizenzayo inkinga kahle kumina inkinga phela laphayana ingakho nje nami ngigcine sengiyithola nje sengenza lezi zinto wena mama ayikho indlela wena ongangenza mina-ke ngayo ngingayanga emakliniki mhlawumbe ongangenza ngibe ile ndlela leyo wena ufuna ngayo nami ngibe le ndlela engizosizwa noma nginawe ngibe right hayi-ke phela ungenza isilima angithi ngiyakutshela angikwenzi isilima ungenza isitshe yini esilungisayo sicefeke phela mani ulokhu nyanyanyanya ukhuluma kakhulu hayi angithi ngiyakutshela nje ukuthi asihambeni emakliniki manje indaba ungangizwa ngaphela ngiyakutshela nje hawu ngithi yabona khona lokho ukuthi ukhulume ngale ndlela okhuluma ngayo uqeda kwayona imizwa ngizothi mengifika kuwena ngizobe nginjani ngoba kuhlezi uphakamisa umoya unolaka la endlini wenza izinto ezi-terrible angazi fanele ngenze njani okay-ke Mandla-ke asihambeni semakliniki siyolungisa le nkinga yakho ufike ulungise le nkinga yakho nami ngizobe sengiyiphatha kahle ngiphinde ngigange sengizoba ungcwele ncane ngisaphinde ngikwenze ukubi kulungile awezizamini kodwa indlela okhuluma ngayo la ekhaya ngizofanele ishintshe fake caca ukuthi ubani indoda sibuyele kulo lathando lethu nale yankathi sasekuyona kodwa umuhle khona kodwa awuvuphoxa kodwa ukukhuluma kabi nami izinto zenza ayifani nawe yazi ngiyakuthanda ngikwenzela yonke into ukuba ngifuna ukuthi ube happy kodwa wena mama uvedane nje wenza izinto nje ey'bulala lolu thando lethu yazi ngithabe wena lokhuluma ekutshela sekusamanzi aphinde nje sengishintshile abantu babahle kanje kusendiwa kwenze njani akukho sisithandwa sami sulungiselele ukuyakhona ya namfana ngihambe manje isikhathi sishaya ngiyabona umuhle mina manje imali manje lapha emsebenzini ungena kanjani namhlanje fanele ngazi phela ungena kanjani khona udoda ungena kanjani uxoxa ama-shift ayashintsha laphana bona ukuthi phunywa ngo-6 phunywa u-9 manje i-shift ethu angesiya siyiqonda ukuthi ilokhuza kanjani yazi okay-ke konkinga isikhaftini sengikwenzelile ukuthi ufike udle wabana nje kube mnandi-ke mnyeni wami awuphumalanga sikho usemuhle yazini sumsusile luyavile uyana sekukhona manje lo yana engangimazi-ke manje eyi madoda koze kwamnandi ukuthanda ehlathini okay makuthathele esikhaftini sakho baba ngiyabonga mama sebenze kahle mnyeni angahambe njalo songishaya ngalowo mba ngiyakwenze lutho baba sebenze kahle mnyeni wami wazi kahle ethi uvi uyakuthanda ekuthanda mnyeni wami sebenze kahle nazi isikhafu babayi-ke mnyeni wami baba hambe kahle Ngiphakathi-ke mfana. Stand ekuseni kangaka hayi ufunani na stand kwami? Ufuna ungichazele phela lento osho izolo.
Ngisengilana-ke ngifuna ngichazeni. Stand. Cha, ngifuna ukwazi. Yazi stand njengoba bendisho mina. Kungenxa yenhliziyo yami stand sami. Nami bengingahlosanga ukuxoxela into efana naleyo. Kodwa ngithe xa ngibona stand ewe bona lento kuyangibethe exesheni ngoba nomuntu bengithandana naye kahle kahle ngimthanda ngimenzela yonke into yabona. Kodwa ugcineni wandidlisa wandenza yonke into mina bendiyihlaya nje uyabona lezwe lisha njengoba ndimkayo khona into yandihambisa ezwe lisha ukuthi ingxaka ndazi ba owamntu ngendlela wayesengihlaze ngani ngahlala kanjani ngoba bengithutha amanzi ndipheka ndiklina ndisenza yonke into ngelo xesha mina ndandize ngothando kuye. Khonta yenzayo kwena. Wandenza into wrong stand uyabona nje njengoba ngixelela ngizenda ukuphalaziswa ngumalume phela uyambona umalume wami lona ahlala pha endlini yakhe nguye kaloku hayi akafika neshophome ngiyakhumbula befike ngalamini bendindedwa ngiyakhumbula hayi yona nto stand ndancedwa nguye umalume ngoba wayesebona neempawu endasengafuni nje ifamily ke ngoku i-olate mali ndivonela uvela ndithuke athi afuneke ngixoxe nomama afuneke ngixoxe notata uyabona nje into enjalo ngoku ke ndangathandani kwixesha elide njengoba ndisuka ezilalini ngoku sekungcono ke ndiyasebenza kodwa nangoku ndisonqina ukuthandana ngale ndlela ndabona ngayo kodwa ke wena stand hayi mina-ke ngisengizwile ke indaba yakho-ke ba-Ben10 benzini lokho sengizwile nami-ke mfana wami uyazi ukhona ubaba la ekhaya yonke inkinga esinayo khona nje lenkinga esinayo kodwa nje mina ngiyenzanakho manje ishamasi kodwa ubuhlungu loo nto stand sho ukuthi thina sobabini kahle kahle sihlangane ngento efanayo. Yazi mina ke ngibone xa nihleli pha nendoda yakho ngathi kumnandi nje ngibona kuhlekwa uyilungisela yonke into kanti ayivinge lo hlobo. Awungeva kunjalo inkinga nje umhlaba nanoma ikephi yazi nje mesikhuluma ngale ngisanengifikelwa yinyembezi nje stand bese nengifile inyembezi ngoba yabo inkinga esinazo abantu bengasibona nje stand sami songazi ukhale kanje kona hayi stand yini kona stand wami uDoda kodwa boy stand kuzolunga stand uyabona nqaka ndiyakuxelela uyabona into endijabulise kakhulu umngane wami yakushiya yazibe kubuhlungu nqanqaka kum ngesikhathi ndikushiya apha endlini ubona nje ingane zami bengifonela namhlanje hayi into ozoyikhuluma nawe Mthizonzo ngixelela awuna ile bona ngane ingako lokhu khalaza nje mngane wami uyabona ungamnangane kunje nami nje xa ndifike emakhaya kobe kuthiwa Bhekzini iyona ingane yakho oledi likhala kanjani umngane wami inqwa nami kuthiwa ndiyitayima kule ngane endibangojonga uyazi ngona mjabule mngane wami Mthizonzo yabona mina Bhekzini mfethu ngeke uzungithenga idrink mfethu ngeke uzungithenga idrink mfethu khohlwa ngeke ungithenga idrink mfethu mina ngeke mfethu yabo into oyenza kumina mfethu ngisoze ngakhohlwa mfethu yabo mina ngifika kuwena mfethu ngiphethe oQueen mfethu ngiphethe oLondon mfethu ngiza kuwena Bhekzini uyazi mfethu shova nawe mfethu ngiphethe abantu abo2 mfethu yabo into ongayenza kufuze wena uphume mfethu ungishiye lapha wenze njani mfethu usuke uyangixosha mfethu Mthizonzo ndangenza njani elwahlanyeni nokuthula uyalazi balenza njani uyabona ukuthula ungenaphi ubumazi unokuthula ubusazi benishaya ngeke uyithethe lo bekuphi nokuthula lapha unokuthula ufika waletha ingane uyibonile ingane yakhe ishiya pha endlini ushiya ingane uhamba namanye ama-sisters ndiyawosaba kwamna uyafika phaya undijikijela ingane uthi mandibona uba ndizoyenza njani ndingubaba wayo yabona ngonive ndathatha laa ngane ndahamba ndaya ezilali ihlala emakhaya njengangoku fana nam Mthizonzo mngane wam njengoba ndikucela. Okay ngiyakuzwa ubufunani ke lapha kaVivian ubufunani la ngithole khona ubufunani lapha mngani wami ima ukwatele iphi kanti kahle Mthizonzo ndiyakubona ngoku usekho kulento kano yezangane zakuqala wena kulento kaVivian uVivian yini noVivian hlanganisana yathandana yini Angangbuza uVivian ustand wami ndiyethuka nawe xa sowusenza kanje wena stand indaba kufica unamastand lapha nenza into benzenze lapha mangifika lapha mina ngizobheka uVivian lapha umastand wena wenzani umastand Mthizimani sasingade sikhathwe uVivian endifikele kuye pha uyazi uVivian wenzeni kum ndithe ndifika pha ndisinde emkhokhela mngani wami yima yazi ustresseka ndingamyeka uVivian mofuna ndimyeke mina andinankinga noVivian
Bhekisini mfethu mina mfethu esigodleni na futhi iminyaka eyishumi 10 years futhi siphusha mina nawe 10 years mngani wami nami asikaze nje nolunye usuku sithathela abantu sifazane mfethu uVivian ufunani uVivian songaze ucasukiswe uVivian nendoda yakhe nje indaba kanti wena Mthizozo wena kubungesenamuntu okanye kwenza njani awunamuntu Mthizozo wena uhlali nje sosho ungenamuntu uVivian bengicingela buyameba njengami nami uVivian unitselile wathi unendoda yakhe masiyeke lento suloko Mthizozo yazi wena uqhathwa izinto ezincane sekungaze mngane wami sihambe iminyaka engaka sifese sothi ekugcineni besifunda sonke safara kunye ngoku sesiyaqala ndithi sikhula impilo so senza kanje Bhekisini mfethu lokuzana mfethu uVivian bese nami phela umuntu mfethu ngithi yabo nami umuntu angishaya yabo ngadlula yabo uVivian ingako Mthizozo ngingamyeka sheni lami kodwa kungicashisile lamuntu kwelihlanyela nginokuthula nikafuni unibone njena Ikona ke la ngizashe khona Bhekisini la endini ngamlilo kodwa ke manje yazi hayibo ngidla mapha awusho mfowethu imase kungenile lapha yima uphile ngane leno Sindi yo buza lezi ntanya mfethu inhlanya zakho phela ohamba nawo yona umlilo wala ekhaya yabona manje enzakala mfethu embhekene nazo manje lezi ngane lezi ngoba ngikude ngutshena mfethu masilapha ngaphandle sifethu nizakhulela zombili ezingane ngaphatha mfethu ngalela phansi mfethu kwasiza ukuthi ngomuntu wasemakhaya ngakwazi ukuthi koyifunela futhi amakhathakhatha amakhambi ngakwazi ukukhandela wena mfethu kade ngangihlupheka mfethu kade ngibona uye lo Vivian lo Mthizozo suyithetha lonto ngonami sengilele naye uVivian ngicela lonto angifuni ukukhuluma kakhulu Mthizozo ngeke ungayikhulumi lonto yo angifuni elinye labasuku eish awungana nginteni ngawenze ngisho lengisho phethu wethemba yini manje angizathi ngiyakhuluma mina azazi ekhona ukuthi ngiyathula noma ngikhuluma nje ungena nje uyakhuluma ukhuluma uthini ngikhuluma uthini inkinga yakhe kuphi ayike ngizokhuluma nawe ikuphi inkinga yakho awumhlawa yekho senezinefu usungijwayela kabi akuyona into esifuna sikhuluma sethethwa kanje uthule ukhuluma nalesi akahlanaphansi sefika nje sekavunya indaba ayikho into ezekhala phansi ayikho ngendlela Bhekisini uyilandele kodwa manje izinto zikulandele ungafuni uthi abaleke izinto zikulandele yabona isimo lalela ngicela umkhuba ungana umkhuba yami lalela ayikho ezokhala phansi ungana usekile umntwana namantombazane akhulume nefonda ngishona ilanga wena bile emakhaya ufuna ukuyeza ufuna ubile emakhaya imako wathemba thula msungijwayela kabi thula ungakhulumi yabona unendoda emakhaya eza mzalisa ingane mina ngoba bengane hayibo wena Themba awusebenzi uyasebenza ufuna mina ufunani mina hamba Themba njengendoda yakho sisumhloniphi sawusebenza uthatha ngimfake emsebenzini yabona lo sisi wakwakho ungathi usile mina nizohamba mina Themba ngihambe Bhekisini ngakho ngangitshela ukuthi mina nginama wengane ngoba yabona ifana into engekho le ifana engekho Themba sokungane ngoku yazi wena ngiva iyandethusa mina unengane Themba sisa kancane Themba ngihamba naye akatsho lutho Themba kodwa nami ndaningaze ndiyifihle kuwe le nto ungisize Bhekisini ngicela ungisize mfethu sibone ukuthi ngicela mfethu ezwa angibuyi namhlanje uhlaleleni kanti umuntu wawo Ngiyeza uyazi ngiphathe kahle mangaboni phela sithende ngiyachazeka nguwe mavisi ngempela mavisi awu kakhulu kabi Yo. kodwa usakhuluma ngifuna ukuphila mavisi
Sesenze kakhulu njena indoda yakho Hayi, ungamnaki leyo nto umuntu ungamnaka le. Ngiyadinga nje na Benten, ngidinga wena ngopha. Hayi, Kodwa Benten. yabona njena wena ndibusisiwe ngawe serious. uNkulunkulu wayephi lonke ixesha ukunika umuntu onjengawe. Lana hawo la ngibhekile. Lana Mofi. Kumula. Cela bantu kuphela ngicela. Okay, ngizokulinda ngiyabonga. Awuleza kunini kulindile uyasenze ndagqiba nje ukuhlamba yangu bese ngigcoba kwamna ndiyabona uma mandiphuthumela ku. Utheni? Hayi shesha sithando sambheka uphathe nedrink ebandayo apho. Yo, yazi ndikhumbula nje khona isurprise nje endikubekele yona sithando sami kaloku uyazi nawe le ndoda yakho sayizophuma ngomsebenzini. Okay, sithando sami hayi ndilinde wena ke manje sosendigcobe yo. Yabona namhlanje yo zamnyisa yo Vivian kwilifoni. Hayi ngilinde na straight namhlanje. Ha, kwakuhleke ntombi waqhamuka. Ziphi pha impahla? Kodwa mawuhlezi unola ngaso sonke isikhathi. Ngisho kumele sikhulume kahle nje uyathetha. Kufanele nomusa. Sikhulumile lento sayiqeda ukuthi namhlanje siyahamba. Ziphi impahla? Cha ngizile ukuzokhuluma ukuthi sigodwa ngisacela ukuthi ungiphe isikhashana sokuthi ngikwazi ukukhuluma ukwazi ukukhuluma nobaba owami. Nikhuluma naye. Nikhuluma naye isikhathi nihleli naye sonke lesikhathi. Chazelela ukuthi yini engilungisana baba owami ngiyacela. Ikhona into ongayilungisa kuleya mfana. Sikhotheni. Wena umbona kanjalo mina ngiyamazi uyimisela ukuthi ashintshe abe umuntu oright. Hayi bo nomusa. Lo mfana akaze ageze ngisho umusa. Uzozama phela umsebenzi awuthola enze into right. Mangamniki asimnike ichance simbone ukuthi wenza kanjani. Uzokusiza ukuthi ngiqhubele nomuntu engamthandi. Ngani yami ungawakho umuzi kodwa hayi lapha ya. Ngisazi kuthi into engishoza kusizana ukuthi ngizoqhubeka ngihambe ngiyothandana nomuntu engamthandi. Angeke ngikwazi ukuba umuntu oright kumuntu engamthandi. Hayi angiyazi mina lento yakho. Ake sihambe siye lapha kumfowethu. Cha mangeke ngikwazi ukungena kumalume ngiyacela. Uzohlula yini ukungena? Umalume uyamazi nje ukuthi yonke into ihleze ethatha ngolanga. Ngicela ukuthi ukhulume naye wena unginikeze izinsuku zokuthi ngihlale ngikwazi ukukhuluma noNcane lungisize. Wena hleze ungitshela ukuthi umuntu imfazi ohlakaniphile yazakhela umuzi wakhe wesulu uyawudiliza umuzi wakhe. Nami ngifuna uyilungisela ngakhe noNcane umuzi. Wena nomusa. Ubuka wena khonto ongayakha lapha yana. Ubhuti ufuna ukuthi ageze umuzi lo mfana. Wena uhleli naye awumtsheli lutho. Mase kufika mina imandi sizokhuluma uzothola umsebenzi masenza lento eniyidingayo. Ukuthi yena mhlawumbe inkomba kanazo lo enomkhwenyane emfuna. Hayi ngizwa kahle lento ayishoyo mina nomusa. Angizwa ngempela nje. Into engiyifunayo mina ukuthi sihambe siye ekhaya sigoduke siye ekhaya. Ngiyimele lento yakho yomkipito. Ngiyacela ngeke ngizongibona. Bona uVivian fama ndimbambe into eyi1 andiyeke ukuloko ndizigqilaza apha eyadini fama ndimbambe ngoswabe niloko ndimuntu uyabona uba ndike ndimphatha kahle hayi ndimbetha icala lifuna ndiyamazi yasithanda istyle esithi funa uveni mbethe ngaso mveni koko ndazi uba ndisarenti lapha sendiyi-own imali izoqoqwa ndim like ayo yaxoka uVivian yo hayi yo ndizomlinda kakuhlapho namhlanje ndimelele funa ithi ifika le out yakhe ingamtholi namhlanje edibeni nami. Hayi Nkosi. Ngathi ngiyapupha. Hayibo. Ngilele. Nomthula. Wena uqinisana la Vivian. Nomthula. Bekufuka bayila. Bekwantoni wena lapha? Ngibeka zinyawo. Wasihlala lezwe lisha. Ngikwamngani wami uVivian. Umngani wami uVivian. uVivian umuntu wami ngangomngani wami. Hayi ngemana ke baba. Anginganisayisa umuntu wakho noma yiphi ingane yami. Ingane ndayishiya emakhaya. Waye ingane yami wena, wabe ingane yami wena. Wena wanishiya ngani ingane nakekela ngoba ungakwazi ukuyinakekela ngayithatha ingane ngasebenzi ningathini ukuthula kula mthondolo bendlala kuwe beningekwazi ukuhlala nengane izogula ingane ayithatha ndayisemakhaya mama. Wishiya noma emakhaya wena ulana. Ihlala nomama wami. Hayi ngifuna ingane yami ngifuna ingane yami ke. Andiqhubeka nalo Vivian wakho ke. Angasubona nikwenje ukumasaka unjena. Mina ngifuna ingane yami. Sumjawuta bazothini omakhelwane. uVivian yena ngathini. Nokuthula hayi. Hayi ngeke uzothini yena. Nokuthula yini ungenelwe yini Nokuthula ungenelwe yini Nokuthula Musuku ngibangela umsindo ungenelwe yini la ngifuna ingane yami ngifuna ukukukhombisa ukuthi ingane yami ngiyayifuna futhi namhlanje uzokunikana namhlanje hayi Nokuthula ngekuyenza lento ungazi ngisungilibele Nokuthula usongilibele ngeke ingane yami Nokuthula seze ingane yami engakhulela kuwe uluhlanyunju uyazazi nawe ima ungakhulisa ingane yami uluhlanyunju uhlanya mina ingane ingakhulela wena ufunde sithi wena umsebenzi walutho ufunde sithi awungasebenzi
ungazi wena ungakwazi ukutisha ngane ingane ibihlala eclass Oh, manje itisha ngane ngane emsebenzini ndibuya ngithatha ingane hayi Nokuthula hayi ngizophefuna ingane nami ibuya nini ingane nami ibuya bani Xolisa Nokuthula imasithethe kakuhle Nokuthula ngoba uhlale ezwelisha njena utitshaniswa nje noVivian into nehlanganisa noVivian kahle wena ungifunani babangani bonke uyabathatha bangani bami manje kuVivian umngani wakho uVivian ngangifuna ngisho esikoleni uVivian umngani wami Nokuthula ukhohlakele wena uthethe ukhohlakele ufuna ingane yami uyabona nguVivian indlela ngiphethe kuhle ngayo udlule kweyanto ubuyenza wena nisena stress ngane ndizenda ishiye emakhaya ngizokuphela ngicikela isithunzi sami phansi wena uyabona Nokuthula njengoba ungishaye kule game ndiyokubophisa hey hey we baba lalela ngicela ungibheke einhlambini zamehlo ngiyabukeka ngibheke Nokuthula kanti yini Nokuthula yini kanti ngifuna umntanami khona uzomveza isifuba kanje ngizina ngomngane wami uVivian nami ndindoda uyindoda makwenza ndindoda nje ubonani kwena Vivian Nokuthula usibokhala amathambo lo Vivian ubona lento owayibonayo nawe ndakutshela wena akungcono umdala uVivian nguntanga zami uVivian ngimdala ngikhomo yini ngibona ukuthi ngidala wangisuka la ngafuna ukuzala nathela ngicela ungizalise ungizalela ingane ngakuzalela ingane ba manje sibukubuku imisa ukuthi ingane yami uyayeba ngoba vele uScotteni akwazi ukuzala hey ngaze ngajabula ke mntanami ukuthi usogcina ufikile hey kwakuhle sasa nje siyavuka siyahamba unjani nje ukujabula kade wagcina ekhaya ngibuye ngijabule yini kodwa sikuphoqa ukuthi nje umalume naye nje indlela osengilanda ngayo kuseyangikhupha manje kanti mina manginganani hayi nginganani ukuthi ngingangakwazi ukuthi ngithathe inqumo zami zama ukwakha ngani yami ningakandlelani ningafuni ukuhlonipha inqumo engithathayo ngimdala nginengane ezimbili abazali lo msasikuvumela ukuthi wenze lento yokukipita angeke ubaba wengane yami lona engihleli naye akusho lutho manje umuntu engingamazi umuntu vele ngisenje ngayohlala naye umuntu engikhula ngisho na ukugeza umuzi uyakwazi lokho akanayo phela mina bengakasebenzi nje ukuthi kusasa siyahamba siyahamba nje mntana makukho okunye siyahamba nje kusasa hayi ngaze ngajabula ujabule wedwa mina yonke lento eniyenzayo ngoba ingijabulisa mina ngoba phela mina ngifuna umkhwenyana lo ninikeza inkomo mina ngangijabulisa lembiza lenqeda manje yo izothi yo hey yo bantu besifazane hey hey Nele manje kufanele ngoqo hayibo what's a baby boy amanje kuhle Nokuthula kunjani uthanda nawe sijabulela siyajabulela hayi phela xa ngihlangana nawe Nokuthula ndiyazi kuhleze kuludlame kumnawe darling angikho lapho namhlanje angikho nje la asamsendini hayi Nokuthula isiyokwenzana endlini asathana nini kasiyini Nokuthula wena kade uyazi Nokuthula ngendlela ebendithanda ngayo eqalekeni mina inhliziyo yami ndandiyinikele kuwe kanti wena uyakwazi ukuthi uyangifunela imithi uhamba inyanga zakho ndakuxelela ndathi ekhaya kusetyenziswa indaba zamayeza uyandithatha uyondikhisa amanzi uyandihlaza njena uyabona nje ezwelisha andisafuni ngokuba saphinda khona ngixaka bhekise ngoba indlela engangifundisa ngayo umsebenzi ngakufundisa ubuka manje uyindoda ukwazi ukha amanzi ukwazi ukuwasha ukwazi ukuyesitolo ukwazi yini ekhalisayo Nokuthula ngoku andiseyenzi loo nto ndithwala ibhakethi ndithandanela noVivian kumnandi yena yedwa phela uVivian umastenze wami lona ndihlala kwakhe lo mngani wami ngithanda naye vele ndathi hlukana yikho into edibanisa noVivian wena ndiyathandana naye futhi ngeze ngitshintshe Nokuthula angithi uyakhumbula ungicanga ukuthi ngamtshela lutho uVivian ngizomtshela uVivian
ngoba awusozohlala noVivian ngikhona yonke into wayifundiswa yimina wena. Nokuthula ndakucela ndathi uMandla ngiyamazi uMandla ndiyeva ngoMandla uMandla akadlali nengane uzonishaya apha ekhanda Nokuthula. Uzoshaya wena asambe esendlini. Nokuthula awume ngiqale ezitolo ke ndizokuthola khona le ndlu. Asambe esendlini. uVivian yena uzothini mebona wena ekube ndamxelela uba nami umuntu Nokuthula. Asambe esendlini. Nokuthula imathethe uvela ubenze ke Nokuthula uyabona ngoku uyanihlaza futhi abantu bazothini Nokuthula bangathini abantu ngami Nokuthula uVivian ke ngavela lapha ngethuko ungibambe ngewashing uVivian wami mina lo Nokuthula ngibona nambezela namhlanje uzolalaza uVivian mina nomanje kanti Nokuthula umuntu xa ethandana nawe uyakwazi kanti ungehlukani nawe xa ufuna ukuyeka wayifaka futhi ukwazi ukuphuma njengamanje yasola uyabona njena umdala Nokuthula kumkade onto endakuxelela uVivian uyena ngiphatha kakuhle ngimdala ngibonile hayi Nokuthula hayi wena usenamalahle ufuna amakhehla amadala ozolala nawo hayi mina ndikufuni mina ngizakudinga nje empilweni yakho kungathi ubheda kanjani kodwa ngakuzama sobothi ngcono ngaVivian ngifuna ukukhombisa namhlanje uzolala esazi uMandla ngazibona Nokuthula into eyayidala ndikwazi ukuthi ngithandane nawe ndanibona umngani wami uthandana nomuntu omdala omphethe kakuhle yonke into uyayenzelwa sifobe sinye samsendlini ngiyakutshela samsendlini hayi ke Nokuthula asamsendlini ufuna ukhetha ke manje ukhethana nomgqethu uVivian yimo uzumxelela uMandla kuqala ubuzumxelela uMandla singahamba siyendlini ngoba ingakandifuna yazi uMandla lento asinedili la sizoya endlini wonyahlwana uVivian mina ngimtshela uMandla siyendlini okay kodwa ngizoqanda icabange umuntu wami lento uyishoyo shona manje uthi uyahlukana noVivian Nokuthula ukwazi ukuthatha isinqumo ngalondlela akungezwa ufuna ngisile ngephi indlela vele hayi Nokuthula kufanele uqale ungicingise nami ndikwazi ukuhlala phansi ndiyicinge lento Nokuthula ilula nje ngibuyisho Ngoba ubona ukuthi ngimdala okay ngimdala uma ucabanga mina ngile type leni ukuthi funayo ikhulisa ingane yodwa ngibe singiparent obukhona kwehla wenyuko noVivian Nokuthula ndanifisa nami kanjani basikhulise sobabini lengane kodwa wanikhombisa nto ndayixelela nangoingane ndathi umama wakho aziphathanga kakuhle akakwazi njena andazi bungahlala kanjani kuye ingakho ndayishiya kukhokho emakhaya ngoVivian umuntu endithandana naye futhi ngenikwazi mina ukuhlukana noVivian Awukwahlukana noVivian ngikwazi Nokuthula okay ke ngasubona uba wenza njani hayi ke ngiyathanda ke lapho ngoba njengamanje uzongithola kwaVivian hayi ngasuye khona Nokuthula Hey. My hayibo Mthizozo wasuka mnganami ndithani ke nizokubheka apha baba yathi indoda seyibhizi ngolhlobo imithi kwenzakalani Mthizozo lapha hayi hlala baba hayi Mthizozo angisayazi indaba yakho nawe ushaye sesami wenza njani kanti sekonakele baba konakele manje yonke ngithi ngikhipha nami induku zami zokugcina hey into engibhekene nayo mfowethu yima kwenze njani namthizimani uyambona mfethu lo mawengane lo kuzenza ukuthi uma wengane lo wamfica nala ngomfica nginayo lapha endlini lo isikhohlakala sesentombazane mina ndambona la mina lona lo ngitshela ngayo ukuthi unengane ungibona nje mfethu selimathunzi linjena mfethu ungithola ngiqhuma ngiphalaza mfethu ngithola idabudabu phuma igubhu mfethu lapha phansi kombhede mfethu ngibambe inefu njengoba ngitshela ngibambe nesinefu Mthizozo yima lo muntu kanti uhlobo luni yima ukuthi uyakudlisa ukwenzani Mthizozo mngana awuwesi ngize ngasiza ukuthi kufike manje uma wakhe sekufika uma wakhe kumamezala nje ulandwe ngumama wakhe umamezala ufika uyasho ukuthi umkhonyana bengazi ukuthi umkhonyana uselobolile ke lo hayi Mthizozo ngikuva kuhle hayi utsho ndoda uthini nangoku apha kum manje inkabi yami lento ngithi angihleni mfethu asinabantu bengibathanda mfethu ngiyaxoxa ukuthi sifani mangibabona manje ngisabathandi mfethu angisabafuni Vivian yabo uVivian uyamthanda nawe lo Vivian songazo yini ngiphe lendliso ngibiza uVivian manje okanye nguye lona wenza le uVivian unaleya nto mfethu uVivian ngawuthi mfethu ngithemba nawe mfethu uVivian mfethu wamiyeka mfethu uVivian uVivian yo ndamiyeka hayi ndamiyeka ndabona uba ngiyehlukana naye usho nje mfethu uVivian uyazi uthini uVivian akumele ulokhu uyisondeza naye nami angimfuni mfazi womuntu asihlukane nabafazi babantu hayi mngani wami yazi thina besivele sizibethela intombi hayi abafazi ngoba nangoku ucacile uyokulimaza nale ndoda lo muntu xa kanti usowalotyolo basoba ngacishe ngafa kade ngifile nelanga selize lashona la ekhaya lo mfazi angimboni kanti imuphi ngempela hayi ngizoke ngizwe namhlanje
enzini. Hayi into. Into ngathi nje singaphinda siphinde sithi ingakho phela ngingafuna unyeni wami azasibambe njengoba ngithe asize ingane. Nami into onifisayo ngabantwana. Hayi. Indaba ndohlala ngingaba asikhohle nje indaba lomyeni wakho. Phela abantu bangekwazi ukuthandana lapho sithando sami. Khohle uyeni. Azomuhle yo. Wawuhleli nje mfana ungafiki kumina. Hey, nami kade ngimdinga nje ofana nawe uyabona ngosengithole wena enhliziyweni ngiphelele sinemali yakho nto shota ngayo into esiyidingayo luthando nje sike sinikeza Xaxa ekhaya kwaVivian. Ngene. Hayi baba ngiyaficana phumani. Yebo ufica mina indaba. Hayi sengihlalile ngakushona ukuthi angihlali. Hayi. Kunjani? Ngiyaphila unjani? Uyaphila yini wathi nesithukuthezi? Cha Ngithini ve? ngixoxa lo mfazi lo kulezi insuku nje muhle unje yaya kodwa namhlanje angimfice nje. Angazi kwenzakalani. Igazi lami ngizwa lingishila. Uphani ngempela Vivian. Phela ngabe ngibuza wena njengomngane wakhe. Mhlambe nitshenene ukuthi ukuphi yaphi ngasiphi. Hayi kodwa nawe isiphuphu amandla hayi isiphuphu. Uyabona lesa sathunywa iboze sobe nomqhubu. Ngisezwa ke kahle musu uyangidelela uphi umfazi. Ingani ngiyasho ukuthi ngiyafika ngimazi ngiyaphuma emsebenzini. Awazi umuntu osifazana bebe muhle sesikhaleni angabonakala ushone. Nasi isikhwama. Ngihlangane igoma zakho. Phuma emsebenzini mina. Yazi ziwadle ubhekile amabele. Awumele. Uqonda ukuthini? Izinzo. Ngisho ukuthi izinyoni amabele ziwadla ubhekile. Awumona ukuthi uyajola uVivian. We ma. Cha angicabanga ukuthi bhatata ucabanga ukwenza lona. Lo kade izolo kade silungisa inkinga zethu kukuhle la endlini. Nami sekuseni uhambile nje bekukuhle la endlini. Ngihamba ngemsebenzini ubenge ayikodwa ayindle kodwa ingcwa yami kodwa. Ndaba lengcwa zakho lalela ngitshela. Uyasazi isiqashi sakhe sishalisa. Isiqashi sendle sesisha esifikayo. Usho umfana omXhosa? Ngisho umfana omXhosa. Hayi. Ngiyamazi pho manje yini ke? Same WhatsApp group. Awuphinde. Ziyabu. Umfana omXhosa ulunge kabi, uright. Akaze ngimbambe sephutheni. Wena ukuthathela lo. Akekho umuntu olunge ngaphambili. Siphuphu ndini. Ngaphambili. Ngaphambili. Uqonde ukuthi umfana omXhosa nomfazi wami. Yebo. Hayibuka kanjani? Uyabona umfana omXhosa ke le ubheka igama lakhe. Ubaba ingane yami. Hayi lalela la. Ubaba ingane. Kanti wena usuka lela usuka khona. Uthwala ikhanda uzola izimpi zakho la. Lalela la. Uthi uxawe isoka lakho unzi ningaxakekeli la kumina. Hayi unenkinga kulele konye uba kube ngabe kuyavusana. Cha, indoda yakho lo uthi no Vivian njengamanje. Angithi njengamanje ke uhambe erumini ubothi uzobathola. Mengangamthola ngikwenze njani? Mina ngizona nephukuphuku mina. Lalela yabo ngiyahamba manje. Cha, mawume. Mana. Mahlala phansi ungatatazini. Imalalela. Mawukuthi lefanulele na ngempela umfazi wami ngenze njani ngithini mina? Anulele. Ushona bulele vuswa ngomlilo. Ngiyabona. Angidlalele. Yodwa sewubona. Sewubona ngempela. Nazo yabona ke manje ngishiya. Mama shani. Ngivelelwa yini? Hayi. Uzala. Ngiyaqolisa. Kuvivian nje wanifunayo. Mina ngingajoli ngayo. Ngingajoli noVivian mina. Ebuthi ngiyaqolisa. Uzala futhi ngijwayela. Yazi ngoVivian. Sithando sami ngiyaxolisa masithando. Uye masithando ngisaphe ehlathini. Ungisaphe ehlathini. Sithando sifundisa ngawungisusa benzini ngabe ufuna unibulala nini? Ayidla abafazi bethu ni. Ngicela ufowunele utata ke nimxelele sithando bona namhlanje ndiyofa. Ngiyacela sithando zami. Uma ngoyithi khona Buku bekho nidludlu phansi wami. Buka. Ngizokholwa ngubani kanti lapha sithando. Ngijwayela ka. Ngizofela lapha. Lala phansi. Lapha.
Stand ngicela uqale ngithandaze stand ngithandaze. Uthandaza usahla umpazwana. Abadala bangihlangabeze. Uthanda Ngicela uqale ngithandaze. Oh, stand sami ngiyaxolisa. Unamfana wami ukufundisa isifundo. Stand ndiyaxolisa. Ufuna ufika kancane. Uvivian ofike endlini. Ezolanda imali. Okay. Uzogcina nje. Ndiyaxolisa. Ayini stand ndiyaxolisa. Try indaba ezabafasi. Phela izothola umuntu lenjalo. Ngiyaqolisa sana Tatazela wenzani wena? Tatazela wenzani? Yini namasimba mani lawo? Ngingaphinda mnyenami ngiyaqolisa manje ngiyaqolisa Yo, mabi, ngifike ngisebenza mase ngiphinde. Mabila makum elinye labajabule elinye labasokole imbuza ipheli ngamlinda kangeni nxa yothandwa